Ngoba awungempela yankondlo yakhe ethi emagameni amathathu. Emagameni amathathu elikayise indodana kanye nomoya ingcwele. Ngale nkondlo benginesifiso sokukhuleka Jehova. Sizokuthiwa uzobuya uzolanda ibandla lakho. Iqiniso ukuthi iningi lethu alilindile wena kodwa sesilinde impendulo kade kwasasithandaza. Umkhonto lokhu ugwaze njalo ekhaya amalungu omndeni asifisela ukufa kanti thina besazi ukuthi umndeni uzakuqala. Njalo makuphela isonto umngcabo womuntu omusha sibhubhinqiginqi. Mhlambe sekuyisikhathi sokuthi nishintshe imkhuleko manje bazali, khulekelana ukuthi siphile kunokuthi siphumelele ngoba le mpumelelo enisifisela yona iyona etholele ekufeni ngoba isibangela izitha kanye nabathakathi. Shintshani imibhalo nezinkulumo zenu ngoba vele izwe selishintshile. Tshelani ingane zenu zikhohlwe imfundo ngoba manje isikhe sempumelelo connection. Naqale nambela amathuna niphila namhlanje nizogqitshwa kona niphila ngoba vele nifile nibe niphila. Makuthiwa izandla ziyageza nasuke kushiwe zakho musana ukubeka amathembeni kwabanye abantu. Ngaphambi kokuthi abantu besilisa babize ngezinja ngicela nikhumbule ukuthi nabo masebengena amathandeni abazilawuli balawule inhliziyo. Siyafisa ukuba amadoda aqotho. Manje lokho kuyokwenzeka kanjani kuba nasekhuleni kwethu? Inini enathatha amantombazana nayo esokukhithwa nobuhlanga thina nasikhipha inyumbazana. Kuke kwasukuma intombi endala yathi bantwana bami ngimdala ngiyakhuluma ngilaleleni. Yathi ukuhamba ukubona mina kade kwasazazi nginetha. Le ndlela ebuzwa kwabaphambili ibuzeni kwabaphambili musana ukuyibuza kuntanga yini. Nina nisabancane kakhulu umhlaba ningakaqondi. Ubufakazi balokho ukuthi nigijimela ukuyofunda ezikoleni eziphambili nishaya indivo yokufunda ngamaphutha. Wemzukulu ngiyabazi baningi. Banamajazi kodwa bajika nelanga namhlanje bobufakazi benhlupheko. Kanti nokuhluleka kubufakazi bokuthi uyazama ungalingi uzenyeze bantwana bami ngimdala ngiyakhuluma ngilaleleni. Ukuhamba ukubona mina kade kwasazazi nginetha. Le ndlela ebuzwa kwabaphambili ibuzeni kwabaphambili musana ukuyibuza kuntanga yini. Nginokunibona nibizana ngamaphakade. Nazi nje nina ngothando. Nini inhliziyo zenu nifanele ukusigqiba ngoba uthando nina lifana njengesifo singalapheki nonke niyafana. Ningalinge nisiduduze ngokuthi imbongozuna ziyakwazi ukuphila nothando nezinkinga zalo. Nazo ziphoqele imbhalo ezinifida ona mihla namalanga kwazona sayilambele. Mawufuna ukwazi ukuthi baqonde ukuthini mabethi isitha somuntu inhliziyo ngene emathandweni uzosibona ufana noba. Umntana uthando liyabulala buza abantu abadala. Bazokutshela ukuthi ushino umuntu ekhala baze bafa befela uba labantu nabami ngimdala ngiyakhuluma ke ngilaleleni. Ukuhamba ukubona mina kade kwasazazi nginetha. Le ndlela ebuzwa kwabaphambili ibuzeni kwabaphambili musana ukuyibuza kuntanga yini. Ethi omunye usize manje umhlabulo khani uyasiphendukela. Yazi zidlala abafundisi bamanga abalazi lonke iBhayibheli kusuka kuGenesis bazobovala kwisambulo. Inkinga yabo badlengula ingane encane nezalukwazi kanti lokho kufika sekuyisikhumbuzo ukuthini ukuthi kuyizelezo ukulazi lonke iBhayibheli uma ningamazi uNkulunkulu uqobo lwakhe. Kwathi obhala inkondlo kusazoba sesigodini sethu silokufa la. Ngoba nalabantu ababiza abantu behlisa ngezinja bona bahushuliza isibaphenduka ababulali maqedeni babize ngembokodo. Nanini baningi kakhulu emhlabeni mhlambi ngakho nje kukhanda izifo. Kwaqala ingculaza kwezibhola namhlanje corona vuka phela umuntu omnyama. Nibhizi nikhokha imali eshisiwe emanyuvesi nifuna ukufunda khona ningakafundi emaphutheni. Abaprofeti bamanga abasinike thuba ababhizi babonisiwe bangaboniswanga. Siyafunda sithola iziqa sithole kodwa imisebenzi. Zelokhu eshintsha izinto